Ya, hayi ngiyathemba niyaphila bafowethu. Cha. Nami ngiyaphila la ngisendleleni ebheke kaNdongazi yaduma. Sengithi la. Hey, ake ngichaze lento. Imishini yami isithi manje umuntu ofuna ukuya emalini ezibhokwe akangilanda endlini ngoba impela hayi yabo lento kulahlekelwa imali uye emalini ezibhokwe ugcina ngempela ungasana mali. Ngenxa yokudlala abantu bethi bayakwazi ukukhipha imali ezibhokwe kanti abakwazi. Gcineke manje ke usuba nezinkinga usuyagula nawe mhlambe uyabo sekukuningi nje. Obungeke udibane nakho uma bungathathwanga abantu bathi ambani noza imali ezibhokwe. Mana ke ngixoxela indaba. Ngiyangafonelwa insizwa la. Yakwandlanga amandla. Lensizwa kaNdlanga amandla ihlala ngapha ko Nelspruit. Besithi lensizwa hayi nginodokotela mfowethu enginabo la base Tanzania. Uyabo hayi bayikhipha impela le mali. Sekunezikhawu eziningi la bayikhiphe khona. Manje bathe bazokwazi ukuthi bekusize bekwazi ukukuthathela nawe kulezi imali zakho onazo. Ngithi mina athi yena hayi nokunjalo nje mfoka mthethwa. Ake sihlanganise impela. Cha lensizwa ke besithi cha mthethwa ngifuna ukuthi uzuspend isent. Ngizokufakela nawo petrol. Wena okwakho ukuthi nje uyikhokhelela indawo kulala la kuzolalwa khona uyithengele ukudla kodwa upetrol ngizakufakela. Ngithi hayi ngoba uza nedile emnandi uNdlanga amandla yikiki. Ake sihlangana. Cha sihambeke noNdlanga amandla. Ethi uNdlanga amandla ke labo dokotela bezike benganayo ishow yokuthi imali ikhona. Uma ngenzeka Nyambozi bengicela ukuthi siqale sihambe thina siyobona le mali bese kuma zifonela odokotela. Sizohlala la sibalinde odokotela mase sibonile imali. Bazofika bona. You understand? Sebezothatha imali. Hayi cha ngithi mina hayi no ayikho inkinga ngoba vele sisonke siyaphantha sisempantweni asamba. Sihlangane nomfaka Ndlanga amandla ke sihambe siye emgedeni ke ngifike mhlawumbe umfaka Ndlanga amandla nansi imali athi awu cha hayi mfaka mthetho cha ubuqinisile suke sithi unamanga kanti cha ikhona impela imali. Cha hayi ilungile asifonele odokotela. Cha futhi angahluphi kuNdlanga amandla ebafonele odokotela. Sisuke ke thina emgedeni noNdlanga amandla sibuyele kule ndlu kade silele kuyona silinde odokotela. Bethi laba fowethu lothi lishona ilanga sobe sesifikile lapho eDumbe. Ngithi mina hayi ayikho inkinga akujahwe indawo kupholiwe. Sihlale kuthi ntambama ngo5:30 seqala nje ukuthi liyabo liyamboza seqala kuba mnyama hayi zifone lezi insizwa hayi sesifikile and futhi kungcono ukuthi nje wasifikile siyeni manje ngoba sinayo vele inkinga yokuthi sifike sekuhwalele emalini ezibhokwe. Hayi ayikho inkinga. Hayi kulungileko. Hlangane ke nale insizwa ke kuthengwe izinto ezithengwayo ke kuthengwe inyama wona kuthengwe na goloko. Kulungileke kuhanjwe kuyiwe phezulu entabeni. Uyazi ngizokutshela isimanga into engakaze ngayibona. Saba nabo odokotela labathi impela bazinkuzi malanga. Sithe siyafika nje emgedeni ekade ebonile la uNdlanga amandla ukuthi imali ikhona na umgede imali ikhona uyibonile nendlela yakho. Kodwa sithe sifika emgedeni savela safika kunendumezulu yomshado kuyashadwa. Siyafika la kunendumezulu yomshado kunamabhunu la kunabantu abamnyama kuyashadwa kumnandi kunomcimbi omkhulu. Yes siyafika nathi safika sa enjoy umcimbi. Safesa onje umcimbi nawo lamadoda sabuka umshado kwamnandi sadla saphuza utshwala entabeni lapha. Kwamnandi entabeni umshado kuyakikizwa kuyashadwa kumna asiboni nokuthi kushada bani. Kodwa thina sasienjoy ukuthi sisemcimbini kuyaculwa kuyashadwa kumnandi kuyaphuzwa kwenziwa nje hey kungemnandi kanje. Kanti sidlala ibhokwe.
badakwa odokotela bedakwa iwhisky. Uma kuqamba kusa zithi inkwengo4 ayikhali imcimbi. Hey izisu abanye sebeyihudele. Odokotela bamanzi umhudo. Akekho kakhulu la isisu. Sekunuka phu. Ngithi ngiyakhomba mina madoda nathi imali akekho sangilalela ukuthi nama bhodwe sokuba umuntu usembe kuthi ayikeke. Awungase nginyele kangaka. Banyela abantu. Abanye bachamile sihamba nje sishintshana ukuthi awuthi ngene ehlathini nomunye athi awuthi ngene ehlathini. Sasikhulisa impoko bahamba bodokotela bengaphethe lutho. Benyile abantu ukuthi yini esasiphakelwa yona entambeni. Angeke ngakutshela ngendlela sasidla ngayo singaphuthi kungemnandi. Sikhohliwe ukuthi sofuna imali nje umshado manje lesuficela. Hey umfowethu amanje usakhala namanje ukuthi ayikhona umthetho ayilesisu nami siyakukhipha. Nami siyakukhipha. Hey imali eyipokwe bafowethu hayi ngiyahlonipha mina liyanto. Odokotela ke abasakwazi nanokubona ukuthi idlala ipokwe nabo sebeya enjoy badakwe iwhisky babenganyile futhi bona ngathi babephuziswa okokrock kakhulu ngathi babephuziswa ujamel kwate ngendlela ababenyenga hey babenyile laba abantu. Asiyekeni imali eyipokwe. Hey ayikhona ayikulokhile.